Ukuhambisana. Hayibo, qhubeka. Lapho sihamba ngezinyawo nendlela iyinde, sizohambisana futhi siziculele. Nginawe futhi unami, umndeni wethu uyakujabulela ukuhamba. Ngizokugcina ufudumele njengoba kwenza isikhukhukazi sigcina amantshontsho aso efudumele ngaphansi kwamaphiko aso. Uma imvula ivela esibhakabhakeni iqala ukuna, ngizokugcina ubuso bakho bomile njengaleso sigqoko esihle. Lapho amafu esiphepho eqala ukudinwa, ukuthukuthela nokucasuka, yima isibindi, ukhalelani, awuwedwa. Siyahambisana, ngakho ngeke silokothe sibe eduze kwakho, bheka esesikubonile. Uma ubona okuthile okukuhlekisayo, nami ngiyafuna ukukubona, ngicela ungitshele ngakho. Uma izinyawo zakho ziqala ukuba buhlungu ngenxa yohambo esiluhambile, ungakhathazeki, sesifikile ekugcineni, nanku umtholampilo. Sonke siyakudinga ukuba imiqala, amaphaphu ney'ndlebe zethu kuhlolwe. Njengoba ukhula, qina, asikho isidingo sokukhala. Ingabe ucabanga ukuthi kuyothusa? Bamba isandla sami. Ngaleli bhande lengalo elihlakaniphile, uzohlola umfutho wegazi lakho. Basinikeza imithi yethu, basitshele okufanele sikwazi ukuze sonke sibe nempilo enhle. Manje sesibuyela ekhaya. Akukho okubi ngokukhathala, kuningi kakhulu esikubonile. Manje yisikhathi sokulala, ulale kahle futhi uphuphe kamnandi.